Sanibona, phinde nibingelele nje futhi namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umuhle obabazekayo umdali wezulu nomhlaba. uNkulunkulu ngumnini mandla wonke, isihlangu ongcwele, ofanelekile udumo, ofanelekile ukubonga, ofanele ukubatshazwa, ofanelekile konke ngaso sonke isikhathi. uJehova okwenzile konke ngokobubele bakhe, ngokomusa wakhe, ngokothando lwakhe nangamandla akhe, ngoba uNkulunkulu udalile konke, unamandla okwenza konke, unamandla okusindisa, unamandla okusiphilisa, unamandla okusikhulisa, unamandla okusiqinisa, unamandla ngako konke ngaso sonke isikhathi. So bantu baNkulunkulu kufanelekile, kubalekile ukuthi sihlezi simbonga, sihlezi simbabaza, sihlezi silingcwelisa igama lakhe, yena osendaweni engcwele ngaso sonke isikhathi. So singabantu into ekumele sihlezi siyazi, sizikhumbuza yona bantu baNkulunkulu, ukuthi lapha emhlabeni sisempini, lapha emhlabeni sisemdlalweni, lapha emhlabeni sisekwenzeni. Konke okwenzayo kuyabalwa, konke ongakwenzanga kuyabalwa, konke okucabangayo kuyabalwa, konke ongacabanganga futhi kuyabalwa, ngoba ngalowo mcabango wakho elapho kufika umoya thizeni ukukhumbuza, ukutshela ukuthize, whether uyakuthatha lokho noma awukuthathi, whether uyakwenza lokho noma awukwenzi. Yonke leyo nto leyo ihlezi izobalela ekuthenini uphile kanjani, wenza kanjani, wahamba kanjani, wakhuluma kanjani, walalelani. Ngoba kuyenzeka ufike lo mcabango ukuthi ayi angikhuluma into ethize, uphinde futhi uthi ayi awuthi ngayikhulumi lento leyo, ngoba kuyenzeka uthola ukuthi umoya thizeni ongcolile ofike watshela lowo mcabango ukuthi ayi khuluma lokhu, kanti usukhuluma usuyahleba nalo muntu okhuluma naye, kanti umoya kaNkulunkulu uphinde uthi ungakhulumi lokho, ngoba kusiyona yonke into ezofika emqondweni wakho kumele ukuthi uyenze. Akuyona yonke into efuna emqondweni wakho kumele ukuthi uyikhulume, akuyona yonke into efuna emqondweni wakho kumele ukuthi uyihambele, akuyona yonke into efuna emqondweni wakho kumele ukuthi uyibuke. So umqondo wakho ungakuluthekisa ukuthi ake ngihambe ngendaweni yokuthi, kanti cha akumele ukuthi uye kuleyo ndawo. Umqondo wakho ucabangisa ukuthi angidli ukuthi, kanti cha akumele ukuthi udle lokho. Umqondo wakho ungakuluthekisa ukuthi cha angicabange ukuthi noma ngilalele ukuthi, kanti cha akumele ukuthi ukulalele lokho. Umqondo wakho ungakuluthekisa ngezinto eziningi ezahlukahlukene, kodwa thina simele ukuthi ngaso sonke isikhathi sibambe iqiniso kaNkulunkulu, ngoba ngalo leli qiniso kaNkulunkulu ilona elizosikhomba indlela efanelekile, ilona elizosiqondisa ezindleleni zonke, ngoba iqiniso linguNkulunkulu, iqiniso liwukulunga, iqiniso liwukuphila, liyithemba, lingamandla. So thina into ekumele senze ukuthi sihlale njalo sizondle ngezwi kaNkulunkulu eliyiqiniso, sizondle ngoqiniso elizosiqondisa njalo ezindleleni zethu uma sihamba lapha emhlabeni, ngoba kuningi ukulahlekiswa, kuningi ukuluthekiswa, maningi amanga, iningi inkohliso, kuningi konke. Futhi siphila esikhathini esinzima ngale ndlela esimanga abantu baNkulunkulu, lapho khona umoya kaNkulunkulu uya ngokuya, uyaphela, uyadrowisheka emhlabeni. So yonke into enomcabango kaNkulunkulu iya ngokuya iyancipha endlebeni yomuntu, iya ngokuya iyancipha empilweni yomuntu, iya ngokuya iyancipha emphefumulweni womuntu. Thola ukuthi umuntu kuzomela ukuthi umsize nga-something, uvele uthi hayi othi ngiyigombele, othi ngiyigcinele mina, othi ngenza ukuthi. The more uzicingela wena, uzicabangela wena, the more yonke into ingawe, the more omunye umuntu ungenandaba naye, omunye umuntu the more ubuNkulunkulu buhamba buphele kuwena. Ngoba ubuNkulunkulu laba bubiza abantu abaningi ababiza ngokuthi unembeza. Mina ngithi unembeza, ngithi uNkulunkulu osuke ekhuluma nawe. Kuze kuthiwa hayi akananembezo sibanibani, hawu ukwazi ukwenza into yokuthi, hawu ukwazi ukuhlukumeza. It's because busukile, ubaphela ubuNkulunkulu kuyena, hhayi ngoba mhlawumbe bekade bungekho, hhayi ngoba mhlawumbe ukushoda ngakho, kodwa uyena ovumele ukwenza njani, ukubucima ubuNkulunkulu bekade buphila buyena ngaso sonke isikhathi, ngoba uNkulunkulu uphila kithi sonke bantu baNkulunkulu. Ngale nkathi ekutshela ukuthi enza ukuthi, lungisa ukuthi, enza ukuthi, the more ungabulaleli, the more ungamlaleli, whether uphambana naye, whether uthi cha awufuni, whether that's the way noma that's the time lapho khona umoya kaNkulunkulu hamba uthi switch off, hamba uthi okay. Because lento kanje bantu baNkulunkulu, ungafika ukhulume nomuntu namhlanje uthi ukwenza ukuthi noma ungakwenza ukuthi, uphinde futhi nangakusasa umtshela into eyodwa, nangakusasa into eyodwa, uhamba wenze njani, ukhathale. And kumele sikwazi kakhulu bantu baNkulunkulu kulatshala njengamanje enhlizweni yami ukuthi yonke into oyenzayo kwabanye abantu iyenzeka kuwena. The more ungakhathala abanye abantu ubabekezelele, nawe uyobekezelelwa. The more ubatshela iqiniso abanye abantu, nawe uyotshela iqiniso. The more ubasiza abanye abantu, nawe uyosizwa ngesikhathi senhlupheko noma isikhathi sokufuna usizo. So ngale nkathi ungaphi wena, unganikezi lutho, nomunye umuntu ngeke aze aholele ukuthi akuphe ngelinye ilanga. The more ungamtshela umuntu ukuthi hayibo yazi ube wrong lapha, nawe uzothi wenza amaphutha abantu
uyibukela nje because awubatshela abanye abantu because la emhlabeni kuyinikanika. If usiza abantu nawe uzosizakala, if unomhawu nawe uzohawukelwa, if ucela uzawuphiwa, if ukwazi ukuthi umunye umuntu becela into umnikeze nawe uyothi ucela ngelinye ilanga unikezwe, if ukwazi yonke into okwazi ukuyenza wena noNkulunkulu uyakwazi ukuthi ayivumele ukuthi yenzeke kuwena. So uthola lokho okunikezayo, uthola lokho okudeservayo, uthola lokho okukufanele. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bake badeserve izinto ezinkulu but if kumele banikeze okuncane, uzokudeserva kanjani ukuthi uthole imali enkulu kodwa wena ubunikeze encane? Let's say uzothi yazi ngidinga ukuthi ngibe no-100 but uthi unemali encane, uthi une10, kumele ukuthi unikeze loya muntu loyana elidinga, ungakwazi ukulikhipha. Uzoyithola kanjani imali enkulu? Uzokuthola kanjani lokho okukhulu othi uyakudinga kodwa wena uhlulwe ukuthi unikeze abanye okuncinyane, just okuncinyane? So the more ugodla nomunye umuntu uzogodla kugodlela. Why wena uyitshela ukuthi udeserve okukhulu kangaka if wena ungakwazi ukuthi unikeze umunye umuntu into efana naleyo? So bantu baNkulunkulu siphila lapha emhlabeni, into ekumele hleze siyazi siqonda ngaso sonke isikhathi ukuthi konke kulele ekuthenini senzani. The more ukwazi ukunikeza inhlonipho omunye umuntu, nawe uzokwazi ukuthi uhlonipheke. The more ukwazi ukuthobela omunye umuntu, nomunye umuntu uzokwazi ukuthi akuthobele. The more ukwazi ukuthi uphe omunye umuntu, nomunye umuntu uzokwazi ukuthi akuphe. The more ukwazi ukuthi umhambele omunye umuntu, nomunye umuntu uzokwazi ukuthi akuhambele. Kuyaze kuthiwa umuntu ongayihambi imingcwabo uzongcwatshwa ubani? Because yena akakwazi ukwenza komunye umuntu. Ucabanga ukuthi obani kumele ukuthi bakwenze kuyena. Omunye, the fact that awuyenzi komunye umuntu, nawe umuntu angithi ayizokwenzeka kina kuwena. The fact that awubathanda abanye abantu, awubatshengisa uthando ngendlela kumele ngabe uyalitshengisa ngayo, nabo angeke beze bakwazi ukuthi bakutshengise uthando lolu othi wena uyalidinga, mhlawumbe uyalideserve. So singabantu kumele siphile impilo ukuthi sihloniphane ukuze ukwazi if into uyifuna ngampela uyifuna ukuthi yenzeke nakuwena, make sure ukuthi uyakwazi ukuthi uyinikezele. If ufuna ukwazi ukuthi uthandwe, nawe tshengisa ukuthi uyathanda. If ukwazi, because into eyenzayo ubaba uhlala ekhaya ezulwini, uyasitshela izinto ayifuna kuthina ngithi, but ezitshela zona zonke lezo zinto uyakwazi ukuthi asinikezele zona. Uyatshengisa futhi ukuthi zenziwa kanje nakanje. uNkulunkulu ukuthi ufuna simthande ngenhliziyo zethu zonke. Njengamanje yena uyakwazi ukuthi asithande ngenhliziyo yakhe yonke. Buka uyabona nsuku zonke. Buka uyamcunula uJehova. Buka ukhuluma kanjani ngaye. Buka uhamba kanjani endleleni yakho. Buka wenza inani. Buka wenzeni izolo kodwa waxolela. Buka wenzeni namhlanje. Ngalela langa wenzani? Last month, last year. Kodwa uyaxolela. Okutshengisa ukuthi ukuthanda ngenhliziyo yakhe yonke uNkulunkulu. Uyaxolela akuthethelela akuvuse futhi. Buka ukhalile ngelanga. Uthi usasavelela laze langishisa ilanga kodwa uyaqhubeka kunikeze the very same langa ukhala ngalo sazolidinga ukuze uneke ingubo zakho lezi egcwele ubhasikidi. Ukhale ngemvula uthi awusasavelela Nkosi yami. Nkosi yami kanti le mvula le kodwa uyaqhubeka kunikeze. Nakakusasa kunikeze uphinde ukhale ngayo phinda kunikeze uphinde ukhale ngayo phinda kunikeze. Ezinye izinto abantu baNkulunkulu asiyithathe siyibeke ecathulweni zethu. Ithatha uyibeka kuwena, ithatha uyibuke ngendlela ukuthi what if mina nginikeza lento umuntu akhale ngayo mase ngizophinda ngimnikeze futhi. Ngithi ngimnikeza imali uyakhala ukuthi incane, ngimnikeza u5 kuphela kwawo. Usuka la enhlizweni yami ngiyamnikeza lo 5 rand ukhala ngawo akawudeserve yazi. Ngeke ngiphinde ngimnikeze. And abanye abantu bayasho ukuthi ubani ethe mina ngaba ngisemnikeze phinde nje ngimnikeze. Ngithi ngimnikeza cabanga kube yokugcina ngci. I remember nje umunye uthisha wami esafunda isikole uthi wayehamba edrive emotweni uthi ahlangane nomuntu onginalo ikhaya emile lapha emgaqweni. Uthathi ngilambile anginawo umsebenzi anginayo lutho. Uthi wavela wakhipha iaphula kwelo kugcina because ilona lalikhona imali engenayo ucash ngaleso sikhathi. Uthi mayikhipha leli aphula amnikeze lo. Uthi wafisa ngisho umshaya ngale ebusweni because laba abantu abahlala emgaqweni kuyenzeka abanye uthola ukuthi ama hypocrites laba abafuna ebefunela imali yokubhema unganani. Uthi wafisa ukumshaya ngale ebusweni wathi nje phinde nje nginikeze abantu. Kusho ukuthini lokho because akusibona bonke abanjenga naye. So ngaso sonke isikhathi abantu baNkulunkulu kumele hlezi sinjani si-ready ukuthi sitshengise obuNkulunkulu kubona bonke abantu. Because ngale nkathi uthi wena awufuni ukwenza into ebalekile nento elungile nento efanelekile ukusiza omunye umuntu, shuthi ngaleyo ndlela uveze ukuthi wena uNkulunkulu awufuni ukuthi buvezeke ngawe. Awufuni nezandla zakho kuNkulunkulu, awufuni nenyawo zakho, awufuni neindebe zakho, awufuni neindlebe zakho, awufuni ngamehlo akho, awufuni ngalutho yakho. Ngoba konke uNkulunkulu asibusise ngakho usibusise thina ngithi.
i-gross ungabe ngake gross ubusise wena, isibusiso sakho, yes, it's your blessing. Wasebenza kamnandi wahola 15,000, it's your blessing, yes, it's fine. Uyakudeserve vele because ubuvuka wedwa uyosebenza, uyakudeserve vele, but ubungeke uzube nakho if uNkulunkulu akubusisa ngakho. So leso sibusiso leso uNkulunkulu uyathanda ukuthi uyacela abantu, futhi kahle kahle uNkulunkulu futhi uba akaceli. Asecela kahle umuntu ethi hey ngaze ngalamba Nkosi yami yazi ngidinga usizo, uNkulunkulu usuke emthumele kuwena khona kuzothinteka yakhe inhliziyo, ngoba lokudla lokugcwele vele igrosa iyozibole. Wena kumele ukuthi usebenzise ubuNkulunkulu obukuwena ukwazi ukuthi udedele lelo rice lelo liwu-10 kg, yes, udedele khathe half umnikeze umakhelwane wakho ngoba yena akasebenzi. Yes, mhlasimpe yena akayisebenzisanga kahle yakhe imali, umbonile iphuze ibhema phambi kwakho, wamnyala ukuthi hayi beyazi makhelwane imali ungayisebenzisi kanje, yazi ngoba uneqolo ley'ngane eziwu-3 kuphela, yazi-ke ngoba ukudla kuyabiza nani, vele uthenga ukudla okukhulu khona kuzolasta, umtshele zonke izinto, ama-strategy nama-skills nazo zonke izinto because wena uhlakaniphile. But if engakwenzi lokho akusho ukuthi wena sekumele uNkulunkulu obukuwena bungasebenzi mengabe selidinga usizo, ngoba vele uzogcina ilambile. Because akuthina sonke sihlakaniphile, akuthina sonke sinamandla, akuthina sonke siqondayo zonke izinto, akuthina sonke futhi esinamandla ukuthi silwe nemimoya le, because kusuke kuwumoya abantu baNkulunkulu okuluthekisa ngaleso sikhathi uthi yenza into ukuthi noma uthanda awuthandi ukuluthekisa, ukulahlekisa, ukumoshisa imali ungathandi. Imimoya yonke le umosha imali ngophuzo olunamandla, imimoya yonke umosha imali ngokubhema, imimoya yonke umosha imali ngokudla ngaphezulu, because ubunikezwe isibusiso mhlawumbe ebese kungakulasta isikhathi eside, but ngenxa yokuthi uhambe wakhanuka wakhona kwasheshe kwaphela. Lo munye osanaso isibusiso sakhe kungani pho singashare singabelani sisizane, ngoba sisangabantu sonke egcina kusuku nawe uzodinga lolu sizo if nawe wagcina uluthekiswa walahlekiswa ngendlela efanayo. So bantu baNkulunkulu kubalulekile kusemqoka ukuthi sihlezi sazi ukuthi lapha emhlabeni sizele ukuba inyawo zaNkulunkulu, sizele ukuba indlebe zaNkulunkulu, sizele ukuba indebe zikaNkulunkulu, okubiza ukuthi if singakuvumeli lokho sizolahleka sifane nabo bonke abantu. Ihloko sethu nje sithi uma umuntu, if abantu wafana nabo ngeke uzube nandaba nabo. If wasuka kwi-form lakho uhamba ngomoya usuhamba ngenyama, angeke uzube nandaba nabantu, because ngale kathi uhamba ngomoya ila khona udela zonke izinto, udela imali, udela umsebenzi, udela umndeni, udela ukudla, udela yonke into. Isikhathi sakho sonke sinikelele ekuthenini wenze njani, wenze umsebenzi waNkulunkulu, whether kusekuseni, kusemini, kusentambama, kusebusuku, unikela sonke lesi sikhathi ukuthi wena wenza intando kaNkulunkulu. Kusebusuku uyakhuleka, udela ubuthongo bakho, 3 days ngeviki uyazila, udela ukudla kwakho, umndeni wakho awusawuboni nanjalo, zonke izinto uyazidela uzilahle everyday, almost every day when uyashumela, whether ushumela inkundla zokuxhumana, whether ushumela kwimizi ngemizi, whether ushumela ngayiphi indlela, uyasiza, uyawashela abantu, wenza zonke izinto ngamandla uNkulunkulu akubusise ngawo, ngoba uthanda simthanda ngamandla ethu onke, ngemizimba, ngemphefumulo yethu yonke, simthanda ngenhliziyo yonke nangengqondo yethu yonke. So yonke into ohlezi uyicabanga wena ihlezi ngoNkulunkulu. Ngaleyo ndlela usuke uhamba ngomoya, ungafani nabantu and awufani nabo because bona bangabantu bahamba ngenyama. Kodwa uma wathatha istep sokuthi ngihamba manje ngithatha igxathu lokuthi ngihamba ngenyama ke njengamanje, la khona usuzobe yonke into esuke isingawe manje, usunendaba nawe ukuthi mina ngidlile, mina ngihambe ukuthi, mina ngigqokeni, mina ngokuthi nokuthi. Lesikhathi lesi, let's say osukwini lakho bukade uswapha njalo ukuthi ngo-6 o'clock uyakhuleka, kuyokwenzeka ngesinye isikhathi kuthola ukuthi kushaya u-6 wena ubhizi mhlawumbe uyadla, kushaya u-6 mhlawumbe ubhizi uthenga iy'mpahla lapha edolobheni, kushaya u-6 mhlawumbe ubhizi nezinto eziningi ezahlukahlukene, ngoba ngale nkathi uhamba ngenyama iba mningi imoya engena kuwena ezokulahlekisa, ikumoshise isikhathi, ungabe usenza ngendlela obukade ujwayele ukuthi wenze ngayo, ungabe usahamba ngendlela okade ujwayele ukuthi uhambe ngayo, ungasakhuluma ngendlela okade ujwayele ukuthi ukhulume ngayo. Bukade njalo into eyisono we-crush, umtshela umuntu manje ukuthi lalela lento yenza i-wrong, lalela lento yenza uyabheda kanje, but ngenxa yokuthi usuhamba ngenyama mhlawumbe usufana naye, mhlawumbe bungakudla ukudla okuthize usuyakudla njengamanje lokho kudla, leyo moya loyo obukade ungekho kwena usukhona, usukwazi ukuthi utolerate noma usubona lapha ngaphandle. Ubukade ungaphuza utshalo usuyaphuza, obviously umuntu ophuza utshalo usufana naye, ngithi angeke usamkhuza manje, but usuzothi iy'mfethu plus sine-stress sonke, yes.
Why? Because awusaqhelile manje usula usugcina umthetho wokuqala wesitha othi indulgence ukuzimbandakanya. So ngale nkathi usufana nabo bonke abantu, because abantu bayimbandakanya, ngithi bayimbandakanya kunanoma yini, benza yini noma yini. Mawuthanda ukudla lokhu uyakudla, mawuthanda ukuphuza lokhu uyakuphuza, mawuthanda ukwenza le ndlela uyayenza. So if usufana nabo nawe usuzimbandakanya njengabo, awusenalo manje igunya lokuthi ukwazi ngezindebe zakho ukuyicrusha lento. Awusenawo manje igunya lokuthi ukwazi ukuthi uyigxeke lento, because nawe ungaphakathi uzothi uyayigxeka ukuthi nawe uyakwenza nje. Uzothi yakugxeka ukufebe kuthiwa hawu nawe nje sikubonile uphuma kuleya moto. Uzothi ukufebe ubuwrong kanjani ngoba uyakwenza nje nawe. Uzothi umfundisi ukugxeka abantu abaphuza kuthiwa hawu nawe sikubonile nje uphethe inkeshezana yakho. Uthi ugxeka mhlawumbe ukuthi abantu babathatha unkosikazi owodwa kuthiwa hawu kanjani wena unabafazi abawu3. Awukwazi ukuyigxeka, awusenayo authority ukuthi uyigxeke into ngoba nawe mapi uphakathi kuyona. So singabantu kumele hlezi sazi abantu baNkulunkulu ukuthi masihambe ngomoya singahambi ngenyama ukuze singeke safeza izinkanuko zenyama. So abantu uma wofana nabo wenza njengabo, futhi okubukhulu kakhulu angeke uzobe nendaba nabo. So whatever bayenza uzobuka nje, oh ngeke usabakhuza manje, ngeke usabatshela ukuthi lalani i-wrong lento eniyenzayo. So ngaleyo ndlela ungamtshela umuntu into e-wrong awunendaba naye. Kufana nomzali, yabo umzali oqotho onendaba nengane yakhe uyayitshela. Mayisiqala nje esethi uyithuma esitolo uyayiqala uyayibona ukuthi hayibo uyaqala yafuna ukugeza manje makuyithuma esitolo. Uyaqala yafuna ukuthi maye phela siyashintsha ke manje. Isiqala siphuma ngamawindi ke manje siyojola ke manje. Isiyaqala isenza ukuthi iyaqala isiyaqoma ke manje. Umzali onendaba naleyo ngane uzoyithatha ehlalise phansi athi mntanami nayi manje impilo. Naku ke manje usungena kumaphelodi. Naku manje abafana sengiyakubona seniyagijimisana nabo. Into ezokwenzeka kuwena ke mntanami uzokhulelwa. And mase usukhulelwe uzothola umntwana. Ayitshele wonke amaqiniso because uyazi akithi umzali mdala. If engawatsheli engamtsheli umntwana wakhe amaqiniso, lo mzali lo akayifuni ingane yakhe akanendaba nayo because izothi mase singenile kulezi izindlela abese yabuka kanjalo bese yamosheka le impilo yayo. Unless ke or unfortunately it's unfortunate ukuthi siphila kwizukulwane esithi noma sitsheliwe siyenze into okunjalo. But oyithandayo umzali wayo ingane uzoyitshela, uzoyiyala, uzoyilanda, uzoyishaya, uzoyifundisa, uzoyiqondisa, uzoyihudula ngekani ukuthi ingene endleleni izoziphumela yona ke if ufuna ukuphuma ngenkani. But onendaba nayo ingane yakhe engumzali uzoyitshela wonke amaqiniso edinga ukuthi wazi. Ingane yomfana iyantshontsha, uzoyitshela iqiniso silalela nje ubuntshontsha kanje uzohamba ejele. Uzoboshwa, uzoba iphara, uzoba ukuthi nokuthi ayitshele wonke amaqiniso edinga ukuthi wazi. But lo mzali ozongabe nandaba naleyo ngane, ozongabe nandaba ukuthi iyantshontsha noma intshontshe, so what? Lo mzali akanendaba nayo. Incwadi eZakha 22:6 ithi khulisa umntwana ngendlela yokuba ngeyakhe, eyothi noma esekhule kanjani angasuki kuyo. If umkhulisa ngendlela ezoba ngeyakhe, uzomtshela yonke into eyiqiniso. But if ungenandaba naye ingane yakho, uzothi hayi Nkosi yami bakithi hawu bantu usayingane asimiyekeni, awunendaba naleyo ngane leyo. And ungabe nandaba nayo ungabe nendaba kwakho nayo, uyikona okuzoyilimaza, uyikona okuzenza ukuthi kusasa igcine ibe isibotho empilweni, igcine iphelelwe impilo yayo. Ugcine kwenzekana noma yini, it's either izodlala abafana, it's either izoba i-drunkard yasendaweni, it's either izophelela ejele, it's either izophelela ibulaweni umphakathi. Ngobani? Ngoba awubanga nandaba nayo. So yonke into abantu baNkulunkulu uma unendaba nomuntu uyamtshela iqiniso njengoba linjalo. So if bekade ukholwa usezingeni lakho la unendaba nabonke abantu because uChrist into efuna iyodwa, ufuna ukuthi sibe nendaba nezimvu zakhe sinakekele. But njengamanje siphila kuyibandla elingasenandaba nezimvu zaNkulunkulu. Abazalwane sebeyazibukela nje izinto zenzeka izinoma kanjani. No, batshele abantu. Tshela ukuthi uzobhubha wena nje obonza kanje. Tshela ukuthi ibhluku alifuneki, batshela yonke into. Mwanikeza igunya nje ne-opportunity. It's not like sekumele uhambe usangana ke manje wonke umuntu uhamba umtshela indaba zakhe. Cha, kuyenzeka uNkulunkulu akuthume uthi uhlangana nomuntu athi uNkulunkulu mtshele. Kodwa kuyenzeka futhi uthola ukuthi uma uNkulunkulu uzosithulela because uyazi ukuthi mhlawumbe loya muntu unenhliziyo elikhulu vele kade wamtshela ngezwe sezawamshiya kanjalo. Kodwa kokunye kuyenzeka uNkulunkulu akuthuma athi mtshele. And engikuthanda ngoNkulunkulu uyayiphinda into, aphinda iphinde. Ngoba usuqhubeka
And enye into kumele siconfirme njalo kuNkulunkulu ukuthi usithumile ngampela yini, singazithumi thina sizithunywe uNkulunkulu kanti singabaqamba imanga. That is why kuzohlezi ingafeze ngendlela efanelekile icebo laNkulunkulu, ngoba sifuna ukuzithuma thina ngendlela ethandwa yithi. Uthi ubona iphupho nesibonakaliso uyagijima uyosho, kanti uNkulunkulu akashongo njalo. Ngoba uNkulunkulu ukhuluma ngesikhathi sakhe, ukhuluma ngomzuzu athanda ukukhuluma ngawo, uyazi futhi ukuthi yini edingakalayo nini ngasiphi isikhathi, ngoba uphezu konke ubona yonke into i-CCTV yethu lapha emhlabeni. So bantu baNkulunkulu into emele siyazi njalo ngaso sonke isikhathi ukuthi if wasuka ekuthenini uhlale ebukhoneni baNkulunkulu, ube umuntu othandekayo enkosini, odela zonke izinto, wakhetha istand sokuthi ubuyele kwi-level lapho khona kuphila khona abantu, ngoba kuyenzeka lokho bantu baNkulunkulu. Kuyenzeka uhambe ngomoya bese kuyadonswa izimo eziningi ezahlukahlukene lapha enyameni zikubuyisela ekuthenini uhambe ngenyama. Kuyenzeka uzothi masufana nabantu uzongabi nandaba nabo, uzothi masufana nabantu uzongabatshela amaqiniso, uzothi masugqoka ngendlela yabo abagqoka ngayo ngeke uzobatshela. Ugqoka isiketi esifishane uzomtshela uthini omunye umuntu asigqoke isiketi esifishane, uzothi hawu ngathi usigqokile, because kumele sishumele ngezenzo, ngeindebe nangenkambo. Uyothi emshumayeza umuntu umtshela iqiniso, uzobuka wena aqala skene wena ukuthi leli qiniso ngitshela lona wena lidlala yiphi indima empilweni yakho. It's unfortunate bantu baNkulunkulu ukuthi asinayo i-understanding nokuqonda okuphelele ngale ndlela yokuthi kumele sazi ukuthi kahle kahle ngisho kuthiwa umuntu okutshelayo unjani, kumele wazi wena ukuthi izindebe ziyakwazi ukusebenzela uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. So izindebe zomuntu zingasebenzela uNkulunkulu ukudlulisa the message ekumele ize kuwena. Sometimes kumele singabuki ukuthi into iqhamuka kubani, but kumele ulalele the message ngoba iza ngoNkulunkulu. uNkulunkulu usebenzisa izindebe ezivumayo qha. Wena usafuna ukubheka yena ukuthi yena uphila impilo enjani, yena wenza ini, akuzokusiza ngalutho lokho. Ngoba ungambheka yes impela, but impilo yakhe uyazi ukuthi ekhoneni lakhe wenzani. Ungambuka enza kabi phambi kobuso bakho, umbuke ehamba kabi phambi kobuso bakho, umbuke ebheda kanti awumazi ukuthi masefikile ekhoneni bafike bathi noNkulunkulu baxolelane kanjani. Umbone ekhuluma izinto ezingekho right, hawu ukhona ukhuluma kanje, ufike wazivuma isono sakhe usexolelwe. Lesi sono lesi asenza mhlawumbe usenza phambi kwakho uyasizwa, uyazizwa ukuthi ubhizi uyahleba, but uyazi ntambama ukuthi unesikhathi sakhe sokukhuleka. Uyazi njalo ngo-10 ebusuku yena uyakhula eguqe ngedolo lakhe, uzofika azivuma isono sakhe, uzoxolela wena, uzobamba lokho ukuthi yena wenze ukuthi nawe uyakwenza nje. Wazi ngani ukuthi nakusasa uzobe sakwenza? Wazi ngani ukuthi kuzosesayilo yamuntu akade eyiyena izolo? Wazi ngani? Ngoba naye uyozibhubhela, naye uyozishela, naye uyojezisa, naye uyohlala esihlalweni sokwahlulela. Umbuzo uthi wena lokho otshelwe kona wenzani ngakho? Ngabe ukunakile noma ubhizi unake yena? Ngabe noma ubhizi ubuka yena, noma ubhizi ubuka izenzo zakhe, noma ubhizi ubuka impilo yakhe? It's unfortunate bantu baNkulunkulu ukuthi laba abantu abenza kahle impilo zabo ayibukwa, impilo zabo ishawa indiva. Kufana nani? Kufana noKristu. uKristu wafika waphila impilo yobungcwele 100%. Waphila impilo yobungcwele ngakonke ayikhuluma, ngakonke ayikufundisa, ngakonke ayikwenza, but impilo yakhe ayibukwa. Yes, ayakhotha ama-messages ayewafundisa, kuyakhotha ngempela Matthew 5 ukuthi celani zokuphiwa, khotha zonke iy'tshumayelo zasentabeni, kukhotha wonke amavesi nazo zonke izimfundiso zakhe, but impilo yakhe ave abantu bengayibuki, kanti iyona. Impilo yakhe abantu abave bengayibuki ukuthi wayezile ukudla, kanti ikona. Impilo yakhe abantu ave bengayibuki ukuthi uhambe webhabhadiswa, kanti ikona. Ebhabhadiswa apha emfuleni ohambayo. Impilo yakhe abantu ave bengayibuki ukuthi wayekholwa ngokuphelele, wayekhuleka each and every day, azi ukuthi une-hour lakhe nje la ikhuluma khona noNkulunkulu, but abantu abanendaba bakubuki lokho. Into abantu abake bayibuke, babuka lokho wrong, lokho engamele ngabe bayakubuka. Lokho right ekumele abakubuke, abakubuki neze. Thola ukuthi isithunywa saNkulunkulu wesifazane ogqoka kahle ezothile, abantu ngeke baze bakubuke lokho. Khona bazokufuna, ngeke baze bakulalele, ngeke babe nandaba. Because la kutholakala khona umthombo ngampela wokuphila, ila khona abantu bengakufuni. But la kunamanga khona, la kungconyana khona, la kungeneka khona, kusqueezeka khona, ila khona abantu bengena khona-ke bafuna ukuyogxeka khona phakathi. Because ila be-comfortable khona ngithi. Ila befuna ukugcina khona zonke izinto zabo. So la kushunyelwa khona ivangeli elifanelekile nezenzo nenkambo nakonke okubalekile okusemqoka kumele ukuthi ugcine ukwenze ukuphile.
ila kumele ukuthi uhlale khona. Le mpilo yalo mntwana lo ophila kanje ohamba kanje ungabuki nanoma yini ungalaleli noma yini ohlala mhlawumbe ohlala yedwa ohlezi njalo eshumayela ohlezi leyo mpilo le ave ingabukwa ibukwa sakugxeka ukuthi hawu okay but laba abafundisi laba abaningi impilo zabo ave zibuka ukuthi uma umfundisi hawu sawafaka ama makeup okay nathi siwafaka hawu phela uma umfundisi hawu sibonela kuyena sonke kanti la kuspread kakhona imimoya engcolile engafanelekile. Le mpilo le qotho leyo efanelekile le mpilo ekumele ngabe bonke abantu bahamba ngayo abeve bengayibuki, abeve beyishaya indiva, abeve beyibalekela, abeve bengayithanda, abeve bengayifuni. It's unfortunate ukuthi isithe siyadidisa ingqondo yomuntu ukuthi bheka ngala ungabheki ngala, bheka ngala, buka lokhu ungakubuki lokhu, naka lokhu. Akuwona wonke umuntu ongafunda yonke into kuyena. Umuntu nomuntu kumele ufunde lokhu nalokhu nalokhu. Umuntu kumele uthathe lokhu nalokhu. Akuyona yonke into ozoyithatha kumuntu. Omunye uzofunda indlela adla ngayo uthi ave edla kahle buka ukuthi umuhle kanjani. Kulokhu uzofunda indlela agqoka ngayo ubuka ugqoka zothi ave muhle kanjani. Kulokhu uzofunda iqiniso yazi ave hleze ekhuluma amaqiniso ubuka uright kanjani. Kulo uzofunda indlela anakekela ngayo ikhanda lakhe awuzofunda yonke into kuwona wonke umuntu. So ngathi una role model shuthi kule role model uzofunda yonke into kuyena. Indlela adla ngayo nawe uzodla ngayo exactly. Indlela ahamba ngayo nawe uzohamba ngayo exactly. Cha, komunye umuntu kumele ufunde ama-ideas anawo. Omunye umuntu ufunda indlela ahamba ngayo ngoba omunye ugude kuyiqoqeni, omunye ugude kwi-discipline, omunye ugude ekufundiseni, omunye ugude kulokho. So kubona wonke umuntu uzocosha lokho nalokho nalokho because akubona wonke uthisha okwazi ukufundisa wonke ama-language. Khona okwazi ukufundisa isiZulu angithi, okwazi ukufundisa isingisi, i-maths, i-physics kanjalo kanjalo. So kuleyo physics ila uzocosha khona i-physics, wazi ukuthi uzocosha i-physics kuphela. Nalo we-maths wazi ukuthi uzocosha i-maths kuphela, ungalindeli ukuthi uzokwazi ukuthi akufundise isiZulu ngoba kathola ukuthi isiZulu akasazi. Kuyenzeka. So kuzothi kufika isithunywa sikaNkulunkulu. Lesi sithunywa lesi uzoyitshela ukuthi hayi shithi ngizofunda yonke into ayenzayo ke ngizokwenza njengaye exactly. Cha, akazokwazi konke. Lesi sithunywa lesi sifundiswe lokho, sifundisa lokho, sazi lokho, siqonda lokho, si-excela kulokho, lokho esikunikeza kona, thatha khona usebenzise khona. Ngoba asazi konke. For example, thola ukuthi mangabe kanje sibone lesi practical. Nango brother Enigma uthunyiwe ukuthi adlulise iProphet ngezinto uJesu ambonisa zona ngaleso sikhathi. Uzombonisa ukuthi nokuthi wena uzoba nombuzo ukuthi kushuthi indaba yesabatha mhlawumbe akayiqondi indaba yesabatha ngoba uJesu akambonisanga ngesabatha. Indaba yabafile akayazi indaba yabafile ngoba uJesu akambonisanga ngendaba yabafileyo. But lokho ambonise kona uyakuletha, yes fine. It's all there. Ukulethe njengoba kunjalo. Just take that. If buza uNkulunkulu futhi Nkosi ngifisa ungicacisele ngesabatha. uNkulunkulu will bring umuntu futhi uqonda ngesabatha akucacisele lokho just ngendlela ofanelekile nendlela kumele uphakelwe ngayo. So akuzona zonke izithunywa zaNkulunkulu ezihambisa imiyalezo ngendlela ezoba noma ezoba usizo. But wonke umuntu excela la excel khona. Unless if umuntu ke esibeka kwi-position ukuthi ufuna ukusebenzela uNkulunkulu ngayo yonke indlela. Because vele kumele sibe flexible, sibe njengoKristu. uKristu flexible kuna konke. Wayelapha amehlo, indlebe, asukumisa abagulayo, asuka ngisho abafile. Unlike odokotela abahlukahlukene ngithi khona amehlo, khona zonke lezi zinto ngama-department. But uNkulunkulu ukwenza konke ungenelela kuona wonke ama-department. That is why namakholo kumele futhi azinikele ekutheleni angenelele kuona wonke ama-department. Ngoba uJesu uthe sithuma wathi hambani ishumayela indaba ezinkulu, Matthew 10, indaba zombuso wezulu, nithi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Wathi niphulukise abagulayo, nivuse abafile, niphilise, nenze zonke izinto ngoba amandla akhona. Amandla siwanikiwe kuphela thina amakhola sihluleke ukwathatha so-apply lawo mandla nje kuphela. Sihluleke ukwathatha siwenze. Athi uNkulunkulu yeza ungamlapha loya muntu, wena uvela uyibuke ukuthi hawu ngeke. Athi uNkulunkulu yeza ungalikhipha wona lela demon, uvela uthi engeke mhlambe ngizothi ngithi ngivele ngiyibwanise nabantu engeke. So bantu baNkulunkulu hlobo sithi abantu uma wafana nabo angeke uzobe nendaba nabo.
qikelela ukuthi ube ngohlukile ebantwini, ume futhi ekuhlukeni kwakho, ume ekukholweni kwakho, ume eqinisweni laNkulunkulu, ume emthethweni kaNkulunkulu, ume ekubizeni uNkulunkulu, ume ekukhulekeni, ume ekuzileni, ume kukona konke. Konke othanda ukuthi ukwenze ngokucela amandla avela kuMdali wezulu nomhlaba. Ngithanda ukuthi uzile namhlanje ucela amandla ukuthi Nkosi, noma kuthiwa kufika siphi isilingo, ngicela ukuthi ungisize ungiholele njalo ekulungeni. Ume uqine. Njengoba nje isho nje incwadi yabase-Efesu, izikhali zamaKristu. Athi qinani eNkosini nasemandleni ayo amakhulu. Elokugcina lihlomane izikhali zonke zakamoya ukuze nimelane namaqhinga kaSathane. Uthi futhi noma senikufeze konke nime. Masazi abantu kaNkulunkulu ukuthi masifuna ukuyimbandakanya sifane nabantu basuka nandaba nabo. Bafuna ukuthi usuke kwi-standard nakwi-level uNkulunkulu akubeke yona ephezulu, ukuthi ukwazi ukuthi njalo udelela abantu, ukwazi ukudelela zonke iy'nkinga, uzofana nabo. Ngeke ube nandaba nabo. Ngeke usaba yilolu sizo okumele ukuthi ube yilona. Ngeke usabe loya thisha okumele ukuthi ube uyena. Because if uthisha ehlala nabafundi abe njengabo, usezoba bukhona ubuveli bobuthisha. Cha. Bathi usezofana nje nabo, sebezomthatha kancane futhi ngoba uyinto eyodwa njenganabo. Bekade usebenza nje uziphatha kahle, uqoqekile useceleni. Bathi wavele wakhipha umsebenzi wazohlala la ube umahlalela. Angeke basaba nabo ukuhlonipha abantu aba-around. Mhlawumbe bebecela kuwena imali njalo, bebecela kuwena usizo. Angeke basaba nabo ukuhlonipha, bazothi we usibani bani, we ngathi ukuthi we. Soqaphela muntu kaNkulunkulu. Ngiyafuna ukuzifanisa nabantu bathi bewukhethekile. Ngoba ukhethekile vele, uthandekile, izulu likuthandile, izulu liyakubona, liyakwazi. Ungafuni ukufana nabantu, ungafuni ukwehlisa isitandard saNkulunkulu, ungafuni ukwehlisa ilevel. Uyehlisa kanjani ilevel? Uyehlisa ngokuvumela izinto eziningi uNkulunkulu akususe kuzo. Bese wena uyavula amasango siphinde ubuyele kuzo. Sorry. Ubona inkinga yokubhema, uNkulunkulu wakukhulula kona. Nemfebo, uNkulunkulu wakukhulula kuyona. Namanga, uNkulunkulu wakukhulula kona. Nokuhleba, uNkulunkulu wakukhulula kona. Bathi futhi ubuyela lapho, uphinde futhi uyavula, uvulela imimoya ukuthi igcwale kuwena. Bese sihlala kuwena, uzofana nayo yonke imimoya, because imimoya ehlala kithi iba khona kubantu abaningi. So ngale nkathi imimoya kade singasekho kuso uclean, ikhona kwabanye abantu, unamehlo ukuthi ukwazi ukuyibona ukuthi wena kukuthi nokuthi. But if nakuwena isikhona, omunye ubona omunye. Bathi sifumba ukhomba uqhaqhazela, iyabonana, iyazana. So ngale nkathi iyazana kuzoba united nayo, ngeke uzobe nandaba ukuthi ukwazi ube usizo komunye umuntu, but usuzo, no, it's okay. Nami ngila, nawe la, nami ngikhona nje. So masihlale eqinisweni kaNkulunkulu. Sihlale simmele into kaNkulunkulu. Sihlale simfune esatholakala, sihlale simbize saseduzane. Uma kungenjalo, sohlezi sibuswe imoya eminingi engcolile. Kufana nale ndaba encwadini yaMateyu lapho khona uJesu efike ehlambulula indlu, ayihlambulula kuna konke ukungcola, ukhipha idimoni. Lihamba lizula lifuna indawo la ningahlala khona ngoba senayo indawo, because imimoya enjalo ifuna izindlu engahlala kuzona la izofudumala khona ngoba iyagodola, kuyabanda iminyango. Ithi mayisibuya ikhumbule ukuthi yazi ngiphume kuphi. Ithi yafika sekliniwe kule ndlu ade ihleli kuyona. Mayaphinde yavumeleke yangena, izofika futhi ilande more demons angaphezulu. Ukuze kube njani? Ukuze ingabe saba nakwazi namandla ukuthi ikhipheke kalula, ngoba izofuna obhululu bayo abadala kunayo. Because it's like ingane na 5 years bikade ixoshiwe la, isiyabuya isizolanda abanye futhi abadala abano 20 years ukuze ingabe saba namandla ukuthi kuphinde futhi ikhipheke kalula. But akusho ukuthi ayikhipheke. uNkulunkulu ngaphezulu kwako konke, cha. But kuba nzima
ifuna 7 more spirits. Kukhishwe idemoni lokuhleba, mase kubuye kuzobuya namanga, mase kubuye kuzobuya nontshontsho, mase kubuye kuzobuya nokuphuza, mase kubuye kuzobuya nokubhema, kuzobuya konke sekukuningi, sekuthwalisa kanzima, sekunzima ukuthi kusuke kuwe. So bantu baNkulunkulu, abantu uma bafana nabo ngeke kube nendaba nabo. Masibe nendaba nabantu baNkulunkulu. Yes, lapha emhlabeni uma iphilele, uma idlele, uma iphuzele, uma ihambele, uma ibukele, uma ilalele, uma izisebenzele, uma zifele. But kwizithunya nakubantwana bakaNkulunkulu nabalangazela ukubona umbuso wezulu, akusikona konke lokho kuphela. But ukuthi sosebenzele uNkulunkulu bese siba nendaba nezimvu zakhe, because izona ezibalekile izimvu zakhe. Dadewethu nje mengamcaphuna sisinomtha uyasho ukuthi uKristu into ebalekile kuyena izimvu zakhe phela, ngoba izona ayiprepare lapha ekhaya ezulwini. Izona ukuthi abazalwane sebengasafunanga, sebemdelile uNkulunkulu, because ekhathini zokugcina kuthiwa ngenxa yokwanda ububi uzophola uthando kwabaningi. Lupholile kubazalwane abasenandaba noNkulunkulu, abasenandaba nokukholwa, sebuya-athenda nje kuphela. Abasenandaba ngokuhamba ngomoya, sebehambela ngenyama. Abasenandaba ngokulalela umoya nokwenza ithando kaNkulunkulu, sebehambela ngokuthanda kwabo. So ngey'khathi zokugcina kuyawuphola uthando labaningi, lolu selupholile, sebemgxeka. Abantwana baNkulunkulu sebengasamfuni uKristu, sebeqala phansi begqoka amacici athe akawafuni, begqoka amabhulokwe athe akawafuni, bephuze athe akakufuni, benza zonke izinto uKristu athe akazifuni, uyazinyanya, zingcolisa abantwana bakhe. So bona mase beqhubeka bezimbandakanya nazo zonke lezo zinto lezo, uKristu uyakhala usethi kulungile-ke, ngoba bafunanga umbatha ubungcwele, umbatha ingubo emhlophe, kulungile akulalelwa nombani-ke osempambaneni zendlela. Njengamanje sekushunela lolu vangeli ukuthi wozani, wonke umuntu umenyiwe, wozani, ubizwa nanombani, ngisho enjani, engcolile nengekho, because uKristu uthanda bonke abantu. Remember, bekwazi ukuthi ahlale ney'dakwa, ahlale nazo ziphuza zinjalo, akanyanye umuntu, futhi akamfuni umuntu ozolobe ezingcwelisa ezenza ngcwele. Ngoba uziphakamisa, uyathotshisa, uyakuthobisa ngempela uKristu. Uzibona uphezulu sesicocweni sokulanda lapho fresh, ubekela phansi, khona uzokhumbula ukuthi ufana nabo labantu, khona uzokhumbula ukuthi unjiye ngabo, khona uzokhumbula ukuthi kumele ubanakekele, kumele labantu bubuyisele enkosini, kumele ukwazi ubashumayeza. Uzothi wena hawu ngeke ngize ngibashumayeza, shame, hawu ngahlala kanjani, ngangena kanjani endaweni, ukuthi uKristu wayengena ndawo zonke. So nathi kumele sinjani silingise uKristu ngempilo ayiphila njengomholi wethu. But abantu uma wafana nabo ngeke uze ube nendaba nabo. But masibe nendaba nabo, uthi noma sekulevel yabo kangakanani, but ukhumbule ubatshela iy'ndaba zabo, ukhumbule ukuthi hayi bo, siyadlala ukudlala bafethu kodwa ngeke liyashona ilanga, niyabo, buka siyadlala impela, asigodukeni bafethu, ngeke. Because even nasey'nganeni kukhona leyo eyodwa ehlakaniphile ezothi hayi ngeke bafethu, ngeke sedlala kakhulu phela manje, hawu ngeke, kanti asikhathali yini, asihambeni semakhaya siyogeza phela manje. Siyadlala sonke angithi, sibhizi siyadlala, asinakile, sidlala ushumpu, ubhawu, zonke lezi zinto. Oyedwa uzothi bafethu asihambeni. So sonke noma siyingane noma sidlala, asikhumbuzaneni, asitshelane amaqiniso, asisizaneni ukuthi hawu wena ngeke usungcwele kakhulu mnganami, ngeke. Buka ulimele, hamba ekhaya, hamba yogeza, buka ukuthi nokuthi. Akudingeki ukuthi mhlawumbe kuzoba umuntu omdala mhlawumbe eqala, because abantu abadala basawenza umsebenzi womuntu omdala. But asisizaneni thina-ke siyingane, sibancinyane, sitshelane sodwa ukuthi hayi ngeke, ngathi sekubhedile wena, lungisa impilo yakho ndoda, akusahambi kahle. Mase kunje hayi ngeke, hayi akuyona. So bantu baNkulunkulu, ngisho sibuswa imoya eminingi, siluthekiswe sonke, masidedele siphinde sibambe, ngoba usho njalo, ngiyayithanda incwadi uKristu asiduduza ngayo, Isahamba Chapter 14 verse 12, futhi naku ukubekezela kwabangcwele, naku ukubekezela. Izona zonke izinto kumele sibekezelele lezi. Zonke inkanuko zenyama lezi ezisibusayo, bonke ukudla okusibulalayo, bonke amanzi asibulalayo, zonke izimpi esizilwayo zakamoya, imimoya amadimoni ithunyelwe uzosibulala besithakatha kuningi. Izona zonke izinto kumele sibekezelele lezi singabantu. Sithi kulungile khona kunjalo, kodwa siyakhetha Kristu. Khona kunjalo siyakuthanda kunjalo. Khona kunjalo siyakufuna, khona kunjalo siyawulangazelela umbuso wezulu. Sihlulekile ukuzila last week, sizozila this week, sozama futhi. Sihlulekile ukwenza, sophila futhi sizame futhi ngomnqoba komkhuleko.
bengithi ngifuna ukukhuleka ngo-9 hawe mawusho u-9 washaya Nkosi yami ngisebuthongweni ngilele. Ngizonqoba, ngizophinda ngizame futhi, ngizophinda futhi. Angilizwanga i-alarm, ngizophinda ngilixube futhi. Ngiyacela uNkulunkulu ngiphe amandla ukuthi ngikwazi ukuthi ngilizwe i-alarm. Yazini ngoba nakhu kushaya lesikhathi sengiyazumeka nanani, hhayi ngenze something ezokukhipha busy khona kuzoshaya lesikhathi ngisabhekile. Isikhathi sokukhuleka uba u-12, alright, angibe busy, yazi angiveke ngibuke noma imuvi ya-3 hours. Noma yini, senze noma yini bantu baNkulunkulu ukuze sifezekise icebo laNkulunkulu. Ngoba abantu bewafana nabo, ngeke ube nandaba nabo, kodwa uNkulunkulu osithandayo, osenzela umusa, onobubele, onothando, uyathambela, uyasisiza. Ngasenza isiqinisekiso thina ukuthi siyambiza siseduzane, simfune satholakala. Nkosi nje ibe nani, imbusise kakhulu, inqinise, inqondise ezindleleni zenu zonke. Nihambe ngokulunga, nihambe ubungcwele, nihambe ngamandla uNkulunkulu anipha wona. Abantu bewafana nabo ngeke ube nandaba nabo, kodwa sisiza nini, asitshelane namaqiniso. uKristu uyabuya. Asishumayele ivangeli, lishumayele lapho etekisini uhamba kuyona, lishumayele uxoxa nomngani wakho, lishumayele efonini yakho ku-WhatsApp, lishumayele uphoste njalo ngoNkulunkulu, lishumayele emsebenzini unesi, tshela igulu ngoNkulunkulu, lishumayele lapho uthisha abafundi uqale bavulele ivesi, qala before bafundise, lishumayele lapho ngabe uyiphoyisa emsebenzini, lishumayele lapho usebenza e-home affairs, lishumayele ejaldini, utshele umlungu wakho, ngitshele nangoNkulunkulu, lishumayele kwaziwe nje ukuthi uyakholwa usibanibani. Ngiyakutshela wonke umuntu onenkinga uyocabanga wena kuqala. Njalo uma nenkinga wena ufika kuqala emqondweni. Ngaleyo ndlela uyaveza inkambo kaNkulunkulu. Ngaleyo ndlela uyaveza ukuthi naku umthombo wokuphila, nalo iqiniso litholakala khona. Nangu umuntu ongangisiza, nangu uNkulunkulu ngimbona ngalo. uNkulunkulu ngimbona ngalo sisi, ngalo bhuti, ngalo baba, ngalo mama. Lishumayele ivangeli loNkulunkulu uphe. Ngisho kuthiwa uno-R2 umuntu edinga usizo, ishume lakhe, ishume lakho. Unomtamatisi abawu-2 owodwa wakho. Lishumayele ivangeli laNkulunkulu. Ngoba kubalulekile abantu baNkulunkulu babusisiwe abanesihawu ngoba bawuhawukelwa. Masibe nesihawu, sihambe ngobuqotho, sihambe ngeqiniso, sihambe ngamandla, sihambe ukusibekela uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Nkosi nje ibe nani, ibusise kakhulu, qinise, imqondise, phele lapha umbuso kaNkulunkulu. Ngelihle igama loNkosi uJesu, manje usiphathe. Amen. Ningakhohlwa uNkulunkulu uyasizonda isono. uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona uTikTok, uLihle Themba, uFacebook, uLihle Themba Mzobe, lapho kutholwa khona yonke imibhalo for abantu abasebenzisa o-free mode. Ebese kuba khona Instagram, uLihle Themba Wend with IE Mzobe, lapha khona ama-short 10 minutes clips. Sicela ngikhohlwa nokudlulisela nakwabanye bakwazi ukuthi bathole ukuphulukisa nokuphilisa neqiniso laNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu athanda nalangazelela ngayo manje uze phakade. Amen.